kubukeka impela engathi iyaqala impi yomhlaba yesithathu ngoba phela indlela izinto akwenzeka ngayo uyabona kade ngayisho lento ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi iMelika ibeka amasosha ayo emva kwezindlu zabantu. Uyibeka kanjani inkambi yakho nezikhali namasosha akho emva komuzi womuntu noma emnceleni womuntu? Ukwenza kanjani lokho? Ngoba uma sibheka njengamanje njengoba iIran idedele amabhomu yawasprita yawahlukanisa yashaya Qatar yashaya Israel yashaya Dubai, bonke labantu ekubekwe kubona lamabhomu abantu abanama military base aseMelika. Kahle kahle iQatar ilabantu ekuthiwa ama-puppet, iQatar ama-puppet, iDubai ama-puppet. Wabeka kanjani i-army ubavumela kanjani ukuthi kube ne-military base yaseMelika la emva kwendlu emva kwezwe lakho? Into enzeka kanjani le? Yilento eyenzakalayo. So ngendlela nje ngibona ngayo ngoba neChina manje iyavawa ithi China lalela sizokwenza sure ukuthi akho mkhumbi yaseMelika edlulayo enqamula umncele oseMiddle East. Bathi akuzukudlula mikhumbi olwandle laseMiddle East. So ke izinto ke esizoyibona eyinzima ngoba nakhona le leader le yase Iran ekuthiwa ibulewe angiyiboni mina ifile ngoba the same leader kwakwathiwa ngo 2025 the same leader kwakwathiwa ibulewe kwakubi impela kwakubi kwathiwa ibulewe kanti hayi ayibulawanga ikhona iyaphila idlandlavana. Ingozi kabi le leader le yase Iran ngoba bake bayizama before kwathiwa ifile sabona kusuka amabhanoyi from Russia kusuka amabhanoyi from Iran from China from North Korea zawuhlangana zonke izikhulu laphana ngoba kuthiwa ishonile le ileader le uAyatollah ushonile akekho. uAyatollah mina ngithi uyaphila. Yabo lo Ayatollah khona ngithi uyaphila lo Ayatollah akafile ngoba kwenzeka ngo2025 kwathi ubulewe kanti akafile uyaphila saka. Namanje ngoba kubhonjwe umuzi wakhe. Do you think uDonald Trump njengoba kade ekhuluma kangaka sonke lesisikhathi elokhethe uzohlasela abasarende ama nuclear weapon abo nani ngimaka beniyakhumbula abafowethu last year iMelika yangena eIran yayobhoma indawo egcina ama nuclear noma inuclear ama nuclear weapon isizinda senuclear sase Iran. iMelika yathumela ibhoma yabona makuthunyelwa ke leya bomba plane yabo ingozi kakhulu yabo. So there are few countries anala amabhomba iChina nawo kade mhlawumbe more than 3 iChina njobe iMelika sisabone yodwa ngokunjalo futhi amazwe njengoRussia obviously si expectile ukuthi banawo lonto leyo nabo North Korea. So ke okubalekile kakhulu izinto lezi labayifunayo onke lama country abanama mineral anezinto abayidingayo such as gas such as oil. Hey iMelika isemva kwendlu yakhile yafaka amasosha ukuthi hayi socupha emvakala abantu ngoba bona bafuna ukuceba ngamandla abantu. Bona nje bangena ngempi befuna ukuceba ngamandla abantu. Asazi ukuthi yozala nkomo ni ngoba iMelika iphakile impela impi. iMelika iphakile impi also futhi uIsrael uyiphakile impi. Niyeke abafoti lento lokho nisifuna ukusifundekela ngoIsrael nithi uIsrael nize nisikhothela amabhayibheli iyeke lonto leyo nikhuluma into engazi ayikho lonto leyo. Ngakhothi iBhayibheli ngakhothi lutho manje ngelento le yimpi le is a serious war. Lama vukela mbuso aka-Israel awahlangani noNkulunkulu abahlangani nalutho. Okwakwenzeka then but not now. So it was now and then. So okwakwenzeka then akusenzeki now.
ukuthi uNkulunkulu wayekhumbula uIsrael kwaku-Israel that time okwathi uqondile, but now uIsrael wamavukela mbuso. Yabo, abantu ababhizi abatshoshalisa abantu, ababulala abantu, abadla indawo zabantu ngenkani, ngoba uIsrael kahle kahle njengamanje usetshenziswa iMelika. Uyagadla, uzothi usuka futhi manje kuvula imncele kuthiwa akube khona abantu abazobhaciswa la eSouth Africa, ngoba sikhathele bafowethu manje indaba yokubhacisa nabantu, kubhaca abantu bala abasuka ko-Israel bezobhaciswa la. Yabo, Israel washama aPalestina wabalokhuza. Israel nje bafowethu une-genocide esimangaliso, unenkinga uIsrael. So ke impi bafowethu yesithathu yenza amazwe ngiyakutshela ukuthi mina ngokubona kwami yaqala futhi iqalile, mhlawumbe singayibeka kanjalo nje, ngoba u-Iran ishilo ukuthi lalela ayizukuhlehla, ayihlehli, ayindawo futhi ayivinjwa yilutho, awukho umncele njengamanje. They have taken the limit off. They will just bomb, okusho ukuthi nama-civilian bazongena beshaya la kuhla khona ama-civilian, ngoba ezinye izimpi kusuke kushawa izizinda ey'thizeni kuthiwa no azingeni we la kuhla khona i-community, but i-Iran ithi yena we are taking the limit off, akukho okusivimbayo ukuthi singene. So ayikonakele wey'ngane zakwethu, konakele ngampela le mpilo inzima. Ngiyabezwa nje abanye abantu bethi hayi i-Iran ayinamandla. Hey, 900 and something million people abanamandla. Bangaka abantu i-population yase-Iran? Iran namandla lena ngakhahle. Lalela, i-Iran isupplylwa yiRussia, isupplylwa yiRussia ikhali, iphinde isupplylwe. I-Iran ayifani neSouth Africa, ayifani neSouth Africa. I-Iran iney'khala ezingozi kabi. I-Iran isupplylwa iChina. Furthermore, umuntu obakhela kakhulu, obagxisha kakhulu ngama-missiles a-strong, ama-nuclear weapon, North Korea. uKim akadlali uKim, ukugxisha iy'khali zangampela lapha zigcwele i-territory. Futhi mabebona ukuthi kubi iChina ivawile yathi lalelani sizongena, anizukudlala nge-Iran, America singenzile lutho, sonibonisa ngizokubona kwabona Saul. So nangampela abafowethu kuyiphakile iMelika, njengoba iphakile ke bafowethu ngenza kwethu silindele ukuthi sizobona kungena ama-nuclear weapon ey'ndaweni ey'ningi ezakhelene njengoba kwenzekile bengene bani Qatar nakuphi basazongena. So sazobona futhi be-retaliate futhi kahle lapha ka-Israel, basazongena beyiphindiselela. Yabo, so ke abantu bakithi ngempela abaphesheya bafowethu ababuye, ngoba kuzokonakala ababuye. Kubi wey'ngane zakwethu, kubi ngempela manje. So qaphani nje nisava